Angibonge DJ Siqemeza noMroza bese ngisudabula baphambili ihora kukhuthazwa abantu besifazane ukuthi basebenzise amathuba khona kwezolimo. Kanime yetheku isincome ababamba iqhaza ukusiza izisulu zezikhukhula. Libumbene ihora lesikhombisa ekseni emsakazweni uKhoze FM sabona mlaleli hela megama ngingusiyami Khize. South Africa sanibingelela bhekela umduduzo ngamkhwanaze ovela kwenhlangano eThuleni Organization okwenhlangano yokulekelela umphakathi kulezo zinkinga abasuke beyiletha kuthina ngalezo zikhathi. Silapha kezweni lase-South Africa ngaphansi kwesifundazwe KwaZulu-Natal idolobha esilakhele iTheku. Izwe lethu liyaziwa-ke izwe kakhulu intsha engene kakhulu nabantu nje edakamizweni nabantu nje jikelele bangena edakamizweni kanye nentsha nasophuzi noludakwayo. Lokho kugcina mhlampe-ke abanye kubaholela ekutheni ukuthi baluze iy'mpilo zabo kanye ne-future yabo igcine ngabe sakwazi ukuqhubeka. Abanye ngenxa yokuthi baney'tresi mhlampe amathuba omsebenzi awekho. Iy'dakamizwa-ke izinga lazo liphezulu kakhulu ezweni lethu. Namhlanje-ke kunomfethu oke wangithinta othi usuka ngapha eJolivet. Ke wangithinta nje isonto lamadlule. Wangilalela iklip wakhala nje waba ne-voice note umfethu angisendela yona yababuhlungu. Sorry yokuthi athi uyacela ukuthi Ithuleni imlekelele nali ithelele lakhe selingaze liphelele edakamizweni. Uyayibona impilo yakhe iya ngokushabalala. Kanti ube nephupho unanethalente lento akwazi ukuthi ayenze. Wangisendela i-voice note ngasethi oh kwasebusuku nje futhi ngiyilalela ngasethi eish nami njengomuntu-ke oyibukayo isimo sokuthi intsha ngempela iyashabalala nje abanye babo ngenxa yokuthi-ke bengalitholi usizo kulokho abasuke benamaphupho akho. So kumfethu-ke ukhona la unesiphiwo-ke anaso athi-ke leli thalente uyazi ukuthi lingakwazi ukushintsha impilo yakhe. Sithe akezeke namhlanje sikwazi ukuthi sishuthe udaba lakhe silifake ne-South Africa nilibone niluzwe nibone mhlawumbe ukuthi ningalekelaphi mhlawumbe nalabo abangakwazi ukuthi babe nesifiso sokuthi bamsebenze mhlawumbe ivoice yakhe bangakwazi ukuthi bayisebenzise. Mnewethu kunjani baba? Ngiyaphila kakhulu bhuti njani? Uyaphila mfethu. Ugama bani baba? Tshela abantu abangazi. Oh right, angiphinde futhi ngibingelela abantu kakhulu emakhaya. Ngibingelela kuzo zonke indawo la kufika khona uhlelo eThuleleni TV. Elami igama ngingusiyabonga isibongo ngwamkhize ngisuka le Highflat phansi esigodini saseJolivet. Ungithintile mfethu? Yebo bhuti. Ngathindwa ivoice note yakho uthi nakho uzwe phela edakamizweni. Yebo. Yini idakamizwa mfethu uhlanga kanjani nazo? Yeah bhuti nje ngingakubeka nje kucaca ukuthi empilweni ke kwakhona isikhathi la khona ngizama khona ngingqongqoza nakubantu engisho ukuthi abantu abaphezulu. Kodwa ukubona uzama impilo nokuthi mhlambe into nosukunazo njengisho ngale talent lami engifisa ukuthi ngisizakale ngalo. So ngeke ngathi bengikhala engaboni ukuthi akekho umuntu ongizwayo nje kule minyaka I think ngabo 2023 kusuka from 2019 ngizama nje impilo ngalo leli talent lami enginalo. So nga-end up ngiphelele manje isimo nalapho khona kufika khona ukucabanga kodwa ngase ngithi kona ukucabanga makuphela ngiyacela kuba ukuthi izandla zami azingcolile angikho ejele. Ngase ngithi ke ikona ube ngikwazi ukuthi ngidambise ngakisimo futhi ngikhetha ukuyihlalela ngedwa ngoba bengibona ukuthi iziningi izinto engilimala kuzona ngase ngithi no ngizokhetha ukuthi nje ngihlale ngedwa kuba ukuthi izona engikwazi ukuthi ngizithibe ukuze ngingenze ezinye izinto ezizodlulela ngaphezulu kwezidakamizwa. Ububhema ziphi isidakamizwa phemana ugwayi insangeni? But bengisebenzisa wona ugwayi lo bathi umthunzi wenkukhu nje ugwayi lo bathi usiglidi. Ekhaya mfethu ukhule kanjani khona bani ekhaya? Ya ekhaya nje ngingasho ukuthi ngikhuliswe isalukwazi ukhulu wami akwazi ukubuya ngishiya ngonyaka 2013. Njengamanje ngikhona ngihlala noma ekhaya. Kodwa uma na ubengekho ngezikhathi ezimo zokuzama amatoho ngisaphila nesalukwazi uze wabuya nje naye ngoba sekuthi amatoho aseyabheda le ngakhona nje uyena umuntu esihlala nawe uma ekhaya futhi uyena umuntu engisho nawe ungithwalile kakhulu nje. Uyena umuntu engifisa ukuthi ngimjabulise nami ngale talent lami njengoba ngizama ngoba ngibuka iminyaka kuyena ukuthi iyaphela iminyaka kuphela isikhathi kodwa ngiyafisa ukuthi akhangeze okuncane okuyizithelo enganeni yakhe ayikwazi ukuthi ayizale emhlabeni. Uqale nokuba nepassion yalolu talent othi ufisa ukuthi ulivezele umhlaba? Ngiqale ngisase primary nje. Ngisho njalo ngiqale ngisase primary into ebengidlala ngayo nje eclassini mangabe ethumisa kwenziwa izinto zakwa art
bengivele nje ngisukume nje ngime phambili ngimese ngizifundela ingoma zami indaba zami ngizifundele zona nje kamnandi ngagcina ngiyibona kodwa bengingayinanga sasikhathi bengiyenzela izingane ngijabulisa ukuthi izingane ziyangilalela kodwa kuthe mase ngifika ka grade 8 lapho ngifuna khona eMpunga High School ila ngibone khona no lento le iyaphila ngasithi angivalele esifubeni sami then ngiphume esikoleni la ngizokwazi ukuthi ngenze khona. Okay. Ithalente lokwenzani bethu? Yeah, ithalente le lokuthi ngiyakwazi ukufunda indaba. Indaba zemsakazweni? Yeah, indaba zesemsakazweni nje. Okay. Yebo. Usuke wazama mhlambe nala amakhampani lawa asuke enza ama-ad mhlambe lawa asuke ezongena ku-TV nasema-radioweni kanjalo? Yeah, ukuthi nje ngizamile kakhulu nje ukuthi mengabe kudinga mhlawumbe abantu njengama voice over endawo nje ezihlukene bengizama kakhulu ngisho ezitolo nje. Yes. Izitolo edayisa impahla zokugqoka nezokudla bengizama ngoba ngifuna ukuthi kube khona into engiyenza nokuthi ngizikhuphule ngoba ngibe ngikholele ekutheni angeke ngazi ukuthi mangabe ngiyenza into yami ukhona nolalele ongizwayo. Yebo. No mfethu hayi singabalinisa abantu kakhulu mfethu awubathatha ubabeke. Alright bhuti ngiyabonga nje kakhulu. Ngisho nje kubalaleli kubabukeli lapha emakhaya ukuthi njengamanje ngizokhombisa umhlaba wonke ithalente lami ngiyacela ukuthi umhlaba njengamanje uthi nje pay attention ngiyathembisa kakhulu ukuthi lokho enizokuzwa cha kuzomthatha kunibeke. Angibonge DJ Siqemeza noMroza bese ngisudabula baphambili ihora kukhuthazwa abantu besifazane ukuthi basebenzise amathuba khona kwezolimo. Kanime yetheku isincome yababamba iqhaza ukusiza izisulu zezikhukhula. Libumbene ihora lesikhombisa ekseni emsakazweni uKhoze FM sabona mlaleli hela megama ngingusiyami Khize. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni uSupha Zuma usephonsele inselelo abantu besifazane ukuthi basebenzise amathuba khona kulomnyango. uZuma uveze lokhu ngemuva kokuthula isakhiwo esisha sokugcina imfuyo ezingulube eplazini intuse endaweni yaseBhulwa. Uthi likhona uhlelo olubhekene ngqo nokuthuthukisa besifazane kwezolimo. uZuma uthi kubalekile ukubona besifazane bengena emnothweni. Masihlabela phambili ngiphetha ngodaba lokuthi ke imeya kumasipala weTheku uMxolisi Khawunda usebonge bonke ababamba iqhaza ukusiza izisulu uma kunezikhukhula. Imeya isho lokho ngenkathi ikhuluma engqungqutheleni Built Environment Climate Change indaba eOlive Convention Center eThekwini. Ingqungquthela ihlose ukuveza umonakalo osudala ukuguquguquka kwesimo sezulu ezingxenyeni zesifundazwe nosekushiya imindeni eminingi ilahlekelwe izihlobo zayo. uKhawunda uthi unethemba lokuthi le ngqungquthela izokwazi ukuletha amasu azobhekana nezingqinamba eziba khona uma kunokuguquguquka kwesimo sezulu. Uthi njengamanje iTheku libhekene nenselelo enkulu yokwenza isiqiniseko sokushintsha ingqalasizinda ukuze kugwenywe umonakalo omkhulu. Asiziphethe kulezi ndaba sikukhumbuza uDouble Tail abaseqhulwini lihora libumbene ihora lesikhombisa ekseni kona umsakazi wakho esikhondla khondla bathi uKhozi FM. Kukhuthaza abantu besifazane ukuthi basebenzise amathuba khona kwezolimo. Kanti imeya yeTheku isincome ababamba iqhaza ukusiza izisulu zezikhukhula. Nakanjani nje simabele gamanxa ngeke sengibuya ngizothi ngqampo. Kodwa manje ithimba leVABS sisakhona nje lithi Vuka Africa Breakfast Show. Oh. Nginomkhuhlane engqolele nje kanza kwethu. Mina bese ngiyizwile voice yakho mntakababa. Yebo. Ngaba impressed yabo. Yeah. But ngayithola kabi ngesikhathi ke umuntu indaba lezi basekho Khoze. Yeah. Yes. Kodwa kade ngibuza ukuthi naye basixoshile. Yeah. No asekho mfethu aseyona ingxenye yeshow iVABS but ke I'm praying and hoping ukuthi ke izofinyelela nakubona ke mhlawumbe ngithi yabo Siqemeza. Yeah. Mhlawumbe able ukuthi ngenilanga mhlawumbe bagrant i-interview. Yeah. But ngiyabona phela kuphela bakhona nezinye inhlelo namanye ama-community radio station. Yebo. Yes, nabantu lo bengisho khona ukuthi kwi-business sector nakhona bayawenza ama-advert ama-ads abasuke bafuna ngene emsakazweni. Yeah. Ukuthi South Africa siyacela nali talent enizwele nami ngizophinda nginifakele leli angisendela lona. Yebo angazi noma lelo ulifunde lakhe noma ngabe le. Yeah, no leli elinje. Yes, sizobafakela la kathuleni balizwe lelo lisendele lona because nano music lo nama voice over yes abantu babe comment after yes so ngizama ukuthi siyacela South Africa ukuthi nanga umntwana wenu kuningi nikwenza kuma business enidinga mhlawumbe manje ama advert ukuthi nikwazi ukuthi nisebenzise abantu abakanje kuma promo enfuna ukwenza nathi sizozama konke indlela kosima business esiphumane nabo ukuthi ke nali ithuba bangakwazi nibakusebenzise mfethu nawe ukuze gcine uba nawe kube khona okwenzayo ukwazi ukubeka isinkwa nawe etafuleni nesaze sijabule ekhaya. Yewe ufuda kanjalo kakhulu. Ngingabonga kakhulu kasho ukuthi iningizimu Afrika yonke umhlaba ukhona wonke njengoba sechazile ubabuthuleleni ukuthi ngempela ngize ngazozithoba phansi ngoba ngibuka isimo Nkosi yami ukuthi no
nginethalent uNkulunkulu khona lento anginika yona esiswini sami akwathi nayi ifumbathe ngelinye ilanga fayile mayivuleka ivuleke kube ukuthi khona ukukhanya kwenzayo kodwa ngiyabona ukuthi khona le ifu lobumnyama elifuna ukuyisitha kodwa ngiyalwa nalo yase ngifike la ngithemba usengiqile nalo ngiqedile sesibheke izincomo nokukhanya okuhle kuzovela baba. Yebo mfethu ngicela nje ungabisabheke emva mfethu ubheke nephambili onke ama-obstacles abekhona impilo yakho ungavumeli mfethu. Yes yabo indlela yempumelelweni ayibi lula. Yes impilo okuthina ayilethwanga nje nge-silver plate yabo. Yabo azizalelanga mhlawumbe imndeni e-rich sisebenza kanzima ukuze sikwazi nathi ukugcina siyibona ukuthi nathi usuwenzile umakhe kulo mhlaba sifike kuwona esikhathini sempilo yethu. Nawe ngicabangayo ukuthi nje uma mfethu uzovusa ikhanda ubheke phambili iminyango izovuleka mfethu. Nathi kaThuleleni siyathembisa ukuthi sizokwenza sure ukuthi nathi siyakubamba ngesandla whatever lapho sihamba khona sikubambe ngesandla because nathi khona ama-program esaziwavula amanye amasha ithweni ezuza nawo engicabanga ukuthi ivoice yakho khona lapho singakwazi ukuthi siyisebenzise khona ukuze konke nathi ukuze ijwayeleke nakubantu konke sikwenzayo nawe mhlawumbe ukuthi sisabe ngendlela nawe kugcina bekhona babe interested ukuthi no siyayicela lento nje sondela ngapha sekuvuleka amathuba omsebenzi ikusasa laziwa mfethu sithi sisho isandla izandla ziyagezana njalo futhi nje kakhulu. Yebo futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi ngicine ngikwazi ukuthi ngifinyelela kuwena engikubonga nanokuthi ugcine ukwazi ukuthi uthi nje uthathe ithuba unake inkulumo ebade seyikhuluma ngiyazi ukuthi baningi abantu abasebekubhalela kodwa ngibonga ke lelo thuba engikwazi ukuthi ngilithole kuwena ngiyabonga nje kakhulu kuyona nje Ithuleleni TV ngibonge nakuyona iNingizimu Afrika yonkana umhlaba nje wonke obukele njengamanje. Ngicela mfethu uma kukhona abafuna ukuthinta mfethu mhlawumbe khona babe interested bakuzwile bayafisa mhlawumbe ukuthi baphinde ba-engage nawe inamba yocingo mhlawumbe bangakuthola kuyona kukuwena uma ufisa ukuyishiya noma alright anginankinga ngingayishiya nje inamba yocingo. Okay baba. Alright inamba yocingo ithi-ke 060 91 55 947 ngiyiphinde futhi phinde ungayisheshisi iphinde 060 91 55 947 bazothola bani uSiyamkhize. Siyabonga Qabazela. South Africa nanga kumntwana wenu ithalente lakhe nizwile ngane zakwethu siyacela ngane zakwethu ukuthi ke konakho umuntu angakwazi ukuthi amsebenze ngendlela ukhona umfowethu ukuze impilo yakhe nayo ikwazi ukushintsha angagcini awela ngempela into ene-wrong gadeni ali talent ilokho nje tababa kusele inhlanhla mfethu. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga baba. Ngiyabusisa nale khaya. Amen South Africa siyabonga nisala kahle emakhaya.